Simbingelele babugodo lomnyama, simbingelele nababukeli ekhaya, simbingelele lapha esigodlweni esikhulu sakho. Ninjani babugodo lomnyama? Siyaphila baba nenjani Nkosi yami? Singezwe kuwena. Siyeza lapho uphethe izinto ezima kakhulu namhlanje utshengisa umhlaba wonke ukuthi wena uyindoda ekwaziyo ukuqeda ukuhlupheka, wena uyindoda ekwaziyo ukwenza izinto zenzeke, wena uyindoda ezima kakhulu. Sifike ecathatha namhlanje lapha esigodlweni sakho, sifuna ukuzoyibolela mathupha lemisebenzi yakho okukhulunywa ngayo, lemisebenzi yakho okuhlezi kuthiwa hayi cha impela babugodo lomnyama ukhona indoda impela iphethe izinto. We baba, izinto zikhona la ekhaya, zikhona kwangempela ke ehlala nezinto. Mawufuna izinto ufika la ekhaya uzoyibonela ngiyena lo muntu ande kakhulu ngokukhuluma. Ngiyangithanda ukuthi umuntu afike ekhaya ezoyibonela. Siyaphilisa, siyajabulisana. Ushuthi bampela mangiswe ngifike lapha esigodlweni esikhulu sakho lapha kuwebugodo lomnyama. Ushuthi mangingene lapha sosefike egcineni. Ukuthi usufike egcineni khehla. Ake ngithi into zakho ngisho noma zifaswa amafinda mangaphi. Seseyivulekile ke khehla lami. Awu ngiyachazela. Ushuthi babugodo lomnyama njengoba nje uhleli lapha impela abantu babukeli bebuka izinto ozenzayo uzenza live bebuka, hayi ukuthi uzenza emnyameni, uzenza umuntu ebuka. Yonke into engiyenza la khehla ngizenza bonke umuntu ebuka, umhlaba wonke ubuka. Ngiphethe nazi into zami la, nginazo igubhu zikhona. Ngineyigubhu edonsa kakhulu, edonsa ngamandla, ngineyigubhu edonsa kancane. Nube soba khona ke la usibushe lapha. Cha, ugila imkhuba. Into ayenzayo nje kuphela ukuthi akujabulise. Ushuthi alikho ngisho igazi lapho ke. Usho ukuthi namhlanje sophuma sigeli lapha esigodlweni, sophuma sibone imanga, sophuma nathi sijabulile lapha. Ake ngithi uyophuma uhleka, ujabulile, uthokozile, ngisho nawe uyothi ufika uxoxa ekhaya, ukhuluma ngento osukuyibonile, hayi into ozwethiwa. Ngizoye ngizisimanga namhlanje, ngizoye ngizisimanga babugodo lomnyama namhlanje. Ngiyezwa abantu bakhuluma ngawe, ngizoye ngizwa isimanga namhlanje. Kuthiwa wenza izinto zenzeka, yonke into eyenzayo uyenza umuntu ebuka. Ngiyenza yonke into umuntu ebuka khehla lami. Hawu, hayi cha umuntu ophumelelile namhlanje. Cha babukeli ake sibone lapha usibone ukuthi yile nzoba babugodo. Uhlwe ngani kwabanye? Yini yena leyenzayo ezothi qedwe ukuhlupheka? Yilo enzayo ukuthi umuntu mayifika lapha esigodlweni ifuna yonke insebenzo, ifuna yonke into ewenza ukuthi umuntu ayiphakama ayiphezulu. Ushuthi abaphakamisa impela abaphakama bayaphezulu abantu. Khehla lami ngibaphakamisa impela abantu. Njoba ngenza lento engiyenzayo, ngenza umsebenzi wabadala, ngenza umsebenzi wedlozi. Angikhudelani namuntu. Angikhudelani namuntu njoba ngenza lento engiyenzayo khehla. Uyabona babili abantu abakwazi ukwenza lento kuphela. Ngimushe ngisho nangegama. Uyabona ke leli khehla lami leli. Uyabona nawe. Awuthi ngilivule khehla. Awuthi ngilivule ubone. Uyabona? Ngiyabona phela ufuthi yilo leliqeda ukuhlupheka baba leli. Uyabona ungabona njengebhokisi into enganomsebenzi nalutho, kodwa lento iqeda nje ihlupheko nje kuphela. Hawu iqeda ihlupheko. Ungakhali umuntu, ungakhali umndeni, ungabi khona uzothi hayi sokwenza ukuthi hayi sokwenza ukuthi hayi suka ayikho lento inyanga idlala ngathi hayi suka ayikho lento la uzoyibonela ke lapho. Ushuthi baba le ndodo ephethe lapho akho lutho nje lapho ayikho into ekhona. Njoba ngichaza nje khehla lami, njoba ngichaza akho lutho nje la khehla lami. Hayi awuthithithe baba Simbona, awuthithithe. Ngiyabona le ndodo engiphethe la, le ndodo engiphethe la khehla lami. Indoda engayilanda kude kabi le khehla. Uyabona khehla angihambi ngedwa, ngihamba namadoda amakhulu la khehla lami. Ngihamba namadoda amakhulu, umazi uzuzu uPablukam. Uzosibushe bushe. Wona amadoda engisebenza ngawo. Ushuthi uzophuma mdeleni namhlanje lapha, uzophuma mdeleni. Njoba ngichaza ke khehla lami, awuke ngikhombisele khehla lami, njoba ngichazile ngathi angandile kakhulu ngokukhuluma. Ushuthi uqalile izimanga zakho baba. Awuthulubuke wena khehla lami, awuthulubuke. Sekunjalo madoda amakhulu, sekunjalo bafana, kusile makhehla amakhulu.
livule baba livule silibone Vula khehla lami nathi. Angikhuluma into engekho khehla lami ngizolivula impela. Uyalibona? Hayi ngibona impela baba. Ngibona impela. Number 1 sibone. Sibone khehla lami. Uthi babili abantu bakwazi kwenza lento. Babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza lento. Abantu omunye ngenze ngimusho ngegama. Kusina madoda amakhulu. Sakunjalo bafana. Ngiyalivala manje. Ngiyalivala ke manje. Ufuna yona ibhokisi le-empty lizogcwala umcebo. Kugcwala umcebo ke khehla lami. Njengoba ngingenalutho nje futhi uzogcwala umcebo. Baba ngingenalutho khehla. Baba impela ke. Hayi lutho baba ngizoye ngizwe kahle namhlanje. Ngizoye ngiphuma ngidelile namhlanje yena ngizobe indaba. Sekunjalo bafana sekunjalo kusile makhehla amakhulu. Ngithi mafuna ukujabula mafuna ukugwilika mafuna ukuceba woza la ekhaya. Uzoyibonela nje kuphela kaDoktor Mnyama. Ungahambi ukhohliswa abantu woza nje uzoyibonela nje kuphela. Hayi into uzoye ngizwe namhlanje. Hayi ngizoye ngiphuma ngidelile namhlanje phela. Woza nje kaDoktor Mnyama. Uzoyijabulela namhlanje ukuthi kwenzakalana besikhohle sika baba. Ngithi woza khehla lami uzoyibonela. Akube njalo madoda amakhulu. Akube njalo bafana. Akube njalo. Uyayikholwa into oyibonala noma uyikhona baba? Hayi baba ngibona ibhokisi bengenalutho. Ngifuna ukuyibona. Ubona into bengenalutho. Nababukeli bayibukela mathupha. Nababukeli bayibukela. Ngifuna ukuyibonela mathupha. Sizela bakwazi ukuyibonela mathupha singezwe indaba esixoxela. Abanjalo madoda amakhulu. Abanjalo bafana. Abanjalo madoda amakhulu. Abanjalo bafana. Kusileke bafana kusile. Uthele nje ubali igabanayo. Sibushabuse. Asibesizwe. Labe ngichazile. Sengiyayithumela ke lo ndoda. Sengiyayithumela ke manje lo ndoda. Sengiyayithumela kubenjalo bafana bakhulu. Abanjalo madoda amakhulu. Siyathokoza bafana. Sibona madoda amakhulu, sibona madoda amakhulu, sibona. Akubenjalo makhehla amakhulu, akubenjalo madoda. Akubenjalo. Ushukuthi sikhona lapha. Hayi angazi ngizobona ngayo ukuthi ukwazile yini ukuyilanda. Hayibo wenze njani manje? Wenze njani manje nje? Wenze njani manje nje? Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe madoda amakhulu. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe makhehla. Hawu. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Njobe ngishilo uma ufuna ukujabula woza la ekhaya. Uma ufuna umcebo woza la ekhaya. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe. Ngazi ukuthi ngeke ngiphoxe bafana. Hawu. Awu, benze njani abafana mabenze nje? Hawu. Benze njani abafana mabenze nje? Benze njani mabenze Ushithi nje? yaphela isifeke namhlanje. Kunjalo khehla lami benze njani? Hayibo. Nenzani bafana? Nenzani bafana? Nenzani bafana? Uma ufuna ukusizakala uzoyithola ke inombolo yami izobhala nje phansi lapha. Ubusuyangifonela Ushuthi baba. uze la ekhaya. Ukuthi baba uDoktor Mnyama mangifika kuwe ngizofuna lo mcebo. Ngifike uthole. Hayi sasa. Hayi phambi kwakusasa. Uma ufika yonke into yakhe ise-right. Uma uzoyenza into zala ekhaya. Into engeke ngiyenze nje kuphela uhlanganisa idala zakhe nedala zala ekhaya. Uhamba nje usu-right, usugulekile. Baba ngizwa uthi awena wedwa bani babili kuphela nokwazi kwenza lezi imali. Ngabe uyiqiniseka kanjani lokho? Ngoba hey lento ngiyibone namhlanje bayibona mathupha uyenza. Sinababukeli sayibuka mathupha uyenza. Babili nje kuphela bakwazi ukwenza le babili nje kuphela ngeke ngize ngisho ngisho nangegama angikhuluma amagama abantu babili nje kuphela abantu abakwazi ukwenza Usho ukuthi sakhona sagcwele phakathi lapha. Igcwele phakathi. Hayi awuphinde uyikhiphe baba ngeke kanti. Nayi igcwele nje phakathi. Hayi baba hayi. Igcwele phakathi nayi. Ungasondela fanele uzoyibona. Sondeza nje camera uyibone. Igcwele phakathi.
hayi nayi hayi iphuma ngidelile baba iphuma ngidelile sibonge makhehla amakhulu sibonge bafana sibonge kusile madoda amakhulu sibonga ngithi uma ufuna ukusizakala ngikhona ngihamba yonke indawo ngiyatholakala eThekwini ngiyatholakala eGoli ngiyatholakala mhlawumbe yalingana ngiyatholakala eManguzi ngiyatholakala eMozambique ngiyatholakala eTanzania ngihamba wonke umhlaba mina usho ukuthi baba le mali nje manje ngiyithathe manje ngihambe nayo ungipha izothenga njengoba ngichaza khehla lami izothenga imali lekhe hey madoda udinga ukuthi uthwale noma ufuna imali noma cha akudingeka ukuthi uzuthwale udinga ukuthi bafuna ukuthwala siyathwalisa khona kodwa ngibe ngam-advise ukuthi umuntu athwale ngoba kubuye kube nemigomo nembandela usho ukuthi manje uzothi ngisuka nje lapha ngisuka khona ngithi ngizofuna le mali ngifike ngiyithole ngaphandle kokuthwala ufike uyithole ngaphandle kokuthwala nje kuphela ikhehla lami akufi umuntu akufi umuntu achithe igazi kuphela into yenzayo uyajabula ukuthola umcebo wakho uhambe uphindele ekhaya usho ukuthi baba ohluphekile uthini umuntu ohluphekayo uthini umuntu osexa isikhathi eside ezama ufonela ngisho noma uthi usuhambe wahamba badlala ngayo bekhohlisa uza la ekhaya ngizokusiza hayi cha ngibonele la madoda engihamba nawo siyibonele mathupha baba uyenza phambi kwethu siyibonele ngeke size sihambe sithi siyibonele mathupha nkose usho ukuthi baba ukuhlupheka nje uma ngathiwa nami ngiyakhokhoba ngezala phambi kwenje ngamanje uphelile ukuhlupheka njengoba ngichaza uphelile khehla lami hayi baba ugodo naba bayibukeli bayizwele futhi bayibonele live yenzeka lento nami ngiyibonele live ngofakazi baba ugodo kanjani baba ugodo ngitholakala ngenombolo uyakwazi ukuthi ungithinta ungifonele inombolo zami nje zizobhala nje phansi zimbili inombolo zami ozimbili inombolo zami zizobhala phansi la zizobhala phansi nje lapho uzokwazi ukungithola inombolo yami ungezi kumina-ke uma usazodlala sanesikhathi sokudlala ungezi awu cha kuyathokoza baba siyathokoza kakhulu baba ugodo sijabulile ngoba sifikile namhlanje sacela ukuzoyibonela mathupha lezi imanga ngihlezi ukhunya ngawe ngazo cha siyibonele namhlanje siyibonele live uyenza ngoba abantu abasathembi yabona ngokuyenza live nje baba sikakhulu Nkosi yami